is not over with you. It's only the beginning. It's not, you are just embarking on this journey. You are starting. And the problem is now, bazalwane, is that many ibandla, if ulibheka nje ibandla, mina iyangihlupha lento. Mina I'm very realistic. Iyangihlupha lento ukuthi siyafika ebandleni, sishunyayezwe, sinikele isigodini. Next week food same thing. Next week food same thing. Next week same thing. Ivangeli liya asithini ivangeli. Ivangeli bazalwane must be lived. Liyaphilwa. Ngizwe liyakhulunywa. Mase liyafakazelwa. Manje iproblem efike sibe nayo ukuthi liyakhulunywa, sometimes liphilwe kodwa alifakazelwa. There's a problem. Aniboni leyo nto ukuthi there's a problem? Aniboni kunenkinga ngithi, like mina angigculisekile ngingakabona abantu bahamba ngama-wheelchair besuku, because uJesu sinikile lento ngithi. So what went wrong ke? John hleli kanjena nje manje mina ngizojabulela ukuthi niyangilalela. That's all nje, ukuthi nginebandla elikhulu bangilalela ubishop. Kusizani lokho? Where is the power? We must address these things, because if we don't address them, nizothi Jesus is Lord mase neyinyangeni. Ngikhuluma nani bazalwane? Nizohamba neyinyangeni nibuye nizofakaza ukuthi uJesu ukuphilisile. Wazi kahle kodwa ukuthi kade usenyangeni. Nomfundisi ajabule naye ukuthi I'm powerful. Kodwa uyazi wena ukuthi kade uyephi, uphilephi, and uzofika uzotshela abanye futhi ukuthi lalela
ngiphile lapha. Isikhathi manje sokuthi uNkulunkulu angabi nathi mesikhonza stop. God must be with us. Angithi bazalwane, mekuthi unless sikwi-conference. Kodwa mokuhlangana ababili noma abathathu, the Bible says what? Ngegama provided. Now, if unihlangene la ngegama lami, how can he be with us? If unihlangene la ngobabudludla, a mighty man of God, then Jesus will not be there because anihlangene ngaye. I'm lamenting. Forgive me. Forgive me. Let's go to the word of God. Let's go to Colossians. We point of no return. Kunemfika khona umuhamba noJesu. Yabo laba bafana laba bathathu nebethi noma engasasindisanga. Niyangizwa? Bathi kodwa ngeke sigobe. You know, kunalawo uthi uhamba khona noNkulunkulu. Kunento kuyiluze ngenxa kaKristu. Uma wayiluza leyo nto kuba khona into ethi ke angeke ke ngisamiyeke uKristu ngoba sengiluze kona ngenxa yakhe. Uma ungakaluzi lutho uyingozi. Nakhumbula the rich young ruler. Yabuza ukuthi ngenze njani to have eternal life angithi. Kwathiwa ugcina yonke imithetho yathi ebumncaneni bami ngiyigcinile. Wathi no lokho ngigcinile wathi ukuze ungipheleliswe ngenze njani. Wathi ke dayisa konke onakho. Yizwe inkinga ke manje. Dayisa hayi no half. Dayisa konke onakho. Unika abampofu masuyezwe uyangilandela. Alithi baxabana lapho. Bathi awungeke. Ngeke ngikwazi. Manje if you have not lost anything for Jesus, awukwazi ukuthi usahlulwa ukuthi ulahlekelwe yi-oji for Jesus. Angisho imali, angafika emalini, kodwa nje i-boyfriend for Jesus. Ungaka decide ukuthi ngiyanquma manje ukuthi ngoba ngisindisiwe manje akube nomncele. Ilahle kuyithanda, hayi ngoba ungayithandi. Ilahle kodwa umthande more than abazalwane ayingeke. What yini into kuwe manje engeke ikulahlekele for Jesus? Just think about everything, including your children. You know Jesu uthi othanda ingane yakhe. Abala. Uthi akangifanele. Uthi ongabazondi. Kufanele nibazonde for the sake of Jesus. Abazalwane khona la singafiki khona. Ningilalela ngithi ngeke ngathi la ensukwini mongase kufika umuntu lapha athi angene ishoke angene nje bangene be5 bephethe ibhamu bathi nithi amadlozi kanjani ningathi ngeke nasizwa sithini umfundisi thina ositshelayo thina sikaze sisho lutho bhuti mina ngaze ngisho lutho mina ngize la futhi angazi noma ngimenyiwe la khona la singakafiki khona. If you are not prepared to die for Jesus, you are not prepared to live for Jesus. Ningilalela ngithi if awukakazimiseli ukumfela uJesu awukakazimiseli ukumphilela, because insindiso siyithole ngokuthi amadoda afe kwa uJesu afe nabapostoli bafe. Ningilalela ngithi now if it takes ukuthi umuntu afe ukuze sithole, it will take ukuthi thina sife ukuze siphile kuye. Awuphili ungafile la, uphila abantu abafile. That is why if any man wants to come after me, they must first deny
themselves. Pick up their cross and follow me. Manje thina insindiso siyithathela ukuphila, hayi ukufa. Sazi ukuthi uma ususindisiwe ayikho into engeke ube nayo. Sishunyayezelwe lo vangeli. Ukuthi once wasindiswa nje akukhululeka zonke izinto uma ufica umuntu esenkingeni uthi inkinga yakho usindiswanga. Singabatshela iqiniso ukuthi when umusindiswa all hell break loose. Ubone ukuthi impilo ibingconywana ungakasindiswa. Kulahleka kwasani umuke wasindiswa yonke into uqalwa phansi. Let's go to Colossians. Sisenkonzweni esidlo namhlanje. Colossians 1 verse 24 to 28. Funda ke tu. Funda tu. Colossians chapter 1 verse 24. Yes sir. Ngalokhu ngiyathokoza ezihluphekeni zami ngenxa yenu. Ngokugcwalisa okusileleyo osizini lukaKristu enyameni yami ngenxa yomzimba wakhe oyibanga. Verse 25. Engenziwa isikhonzi sayo ngokwesimiso sikaNkulunkulu. Inganikwa sona maqondana nani ukuba ligcwaliswe izwi kaNkulunkulu. Verse 26. Ngisho imfihlakalo ebifihlakele selokhu kwaqala isikhathi nezizukulwane. Kepha lokhu yabuliwe kwabangcwele bakhe. Verse 27. Okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa ukuthi iyini ingcebo yenkazimulo yaleyo mfihlakalo phakathi kwabezizwe. Yes. EkuKristu phakathi kwenu. Ithemba lenkazimulo. Verse 20. Nguye esishumayelayo. Siluleka wonke umuntu. Sifundisa wonke umuntu. Yes. Ngokuhlakanipha konke. Ukuze simise wonke umuntu ephelele uKristu. Now, this is the church in Colossae. Amen. This church, uPaul la ubhala incwadi, ubhalela ibandla laseColosse ekwi house arrest eboshiwe. Now, uPaul leli bandla kaza libone and alizange lifoundwe uye. La foundwa one of his co-worker by the name of Epaphras. Now, isizathu sa Paul ukuthi abhalele leli bandla lencwadi ingoba kwase kukhona izinto ezase zingenile ebandleni. I-danger yezinto eyayikhona ngaloso sikhathi mhlambe namanje we can relate. You know, ingcono i-cult ngoba i-cult imncube kuyabonakala ukuthi i-cult. Kodwa kuba inkinga kakhulu if kuzongena into ebandleni in the name of Jesus. Nangizwa ngithini? If kungcono menizofika ngizobeka isithombe sami la nonkosikazi esibaziwe lizoguqa kusona. That's understandable. Angithi uma ufika la uyabona ukuthi la akukhonza uJesu kukhonzwa lapha. Angithi now uma kuzongena something ike ingena in the name of Jesus kunzima ukuthi uyibone. Ngamanye amazwi if ngizonifaka izintambo ezibovu la nonke ngithi ke la nifaka izintambo ezibovu ezani izintambo ezibovu ilezi izintambo ezalengiswa uRahab. Yabona ikhona eBhayibhelini intambo ebovu. Yeah. So if ungakhulile nomoya engcwele engekho kuwe ngiyangibezwa abantu bethi bambizwe li pointless without the Holy Spirit. Because no Satan uyakwazi ukuthi athi it is written. Angithi? Yeah. Ngamamazwi uyakwazi uSatan ukuthatha iverse
alenze lisho lento afuna liyisho. Kubize ukuthi uma unayo umoya ongcwele uthi it is also written. Ngizwa ngithini? Yeah. So ningabobamba izwi, ningabobamba iBhayibheli nishiwe umoya ongcwele. Ngoba nizodla ushevu ngalo. I hope you know ukuthi izangoma ziyalisebenzisa. Ningilalela? Futhi ziyasho nazo ukuthi umoya ongcwele. Angaze nibezwe yini meniyile. Ngisho nisaya nani ngakaze nibezwe. Now uPaul ke la ukhuza lo mhlola ukuthi kusokunezinto ezingenile kuleli bandla. Because kwase kukhonzwa lento ebizwa ama astrologies, kukhonzwa inyanga, kukhonzwa inkanyezi, kukhonzwa yonke leyo nto. And bathi ke uJesu akayena uNkulunkulu. Bathi uJesu is an angel. So uPaul ukhuza lo mhlola ukuthi ayibo umuntu uyafunda futhi uma uqala nje ku verse 20 ku verse 15 uthi uJesu uthi uPaul no uJesu akayona ingilosi. Uthi uJesu uthi his uyizibulo lakho konke. Uthi ngaye konke kwavela ngaye. Uthi kwadalwa uye kudalelwa yena. Uthi ngaphandle kwakhe akukho kwabakhona. Uyachaza uPaul manje uchaza uJesu. Uthi uPaul wadala okubonwayo nongabonwa, sini wadala okubonwayo nongabonwa. Wadala ama-thrones nama-kingdom nama-dominion nama-powers. Usho njalo mebachazela. Mayisethi ke kunento efani understand ukuthi we are the only, for a lack of a better word, religion that if uNkulunkulu wayo uhlala kubantu phakathi. Awuyinambithe leyo nto ngishilo. Ayikho inkolo ilida yaye ekwazi ukuhlala ngaphakathi. Kodwa ithina kuphela esithi uNkulunkulu wethu angagcini ngokuhamba nathi abe kuwo. Ngilalela ngithi. So uthi kuPaul ke lemfihlakalo lento yayifihliwe gogo yafihlelwa uMose. OMose babengayazi. OElijah babengayazi. Babe prophesyayo Isaiah ngayo kodwa bengaqondi ukuthi kuyokwenzeka kanjani, ukuthi even ingilosi imncube zazingayazi lento ukuthi uNkulunkulu angahlala kanjani kumuntu. uJesu. Ningilalela? Asithini sakhela ukuhlala ukuthi ahlale kithi. Uma ufunda nje uGenesis chapter number 1 verse 26 uthi masakhe umuntu ngani afane nathi asifuze. Uma ufunda 2:7 uthi ke uNkulunkulu wayesembumba umuntu. Wasemphefumulela ngomoya wokuphila. Lithi ke umuntu waseqala enjani? Waphila. Ningilalela ngithi? Kusho ukuthi wena awuphili ngokuphefumula. Uphila ngoba khona uNkulunkulu kuwe. That is why ke ethu Jesu meyithi ngicela ukuyovalelisa, ngicela ukuyongcwaba, ukuyofihla ubaba. Uthi bayeke abafile bangcwabane ngoba noma ungaphefumula awuphili uma ungenayo isource. Awuphili ngoba uphefumula, uphila ngoba uNkulunkulu kuwe. So uthi kuPaul ke lemfihlakalo ke has been hidden for years, but now it has been revealed to us. Iyini imfihlakalo? uKristu ekithi.
Now usenkingeni uma uzazi ngoMargaret. Because phela uyitracer wena ngoma wakho nangobaba wakho. Kanti manje kade wafa wena. Uma ufunda nje uGalatians 2:20 uthi uPaul I've been crucified with Christ. Ila ngicabanga ukuthi abazalwana sikakafiki khona. Ngibethe olufunde Dube. Limnandi ngiyalithanda. Olufunde. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngoKristu kuwe. Ithemba lenkazimulo. uKristu kuphi bazalwane? uKristu kuphi? Listen. Eish. Funda tu Galatians 2:20. Akuseyimi ophilayo. Nayizwa nje leyo nto imivula nje. Kusho ukuthi noma ungangihlukumeza uhlukumezi mina. Noma ungangihleba awuhlebi mina. Noma ungathi ngibonile icathulo zakhe ubungasho mina. Ngoba phela ngangilambile. Ngangiboshiwe. Niyangizwa bazalwane ngithini kunina ngithi funda Dube akuseyimi ophilayo. Yeah. Kepha uKristu uphila kimi. Kodwa uphile ngikuphilayo kalokhu enyameni. Ngikuphila ngokukholwa. Okungukukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithandayo. Yazinikela ngenxa yami. If I was to ngikudabule ngikusike phakathi ngingadlula kuwe ngidlule enyameni ngifike kuKristu. Ningilalela ukuthi ngithina ngithi mina baba mengase ngikusike nje umntana kaNkulunkulu ngikusike ngikudabule phakathi ngikuvule ngingadlula kuwe ngize ngifike kuKristu ekuwe. Kodwa uma ungazi ukuthi ukuwe uzophila anyhow. Uyakwazi ukuboshwa you know mokulokho ekukhulunywa ngamabhlukwe ningilalela ngithi kuthi ibhlukwe liwukuthi ibhlukwe niyekana amabhlukwe yekani in kukhulunywa nento listen iproblem akulona ibhlukwe. Iproblem futhi akukhona ukujola. Yazi ni problem inhliziyo. Once kwalunga inhliziyo kuzolunga indaba yamabhlukwe nomjolo. Manje sishaya ama symptoms besishaya izinto ezingaphandle. Christ asithini Christ in us. Christ in us, the hope of glory. the hope of glory. uNkulunkulu uphila kithi. Sengamthola nami, Sengamthola mina, awu ngamthola nawe. Akaphili nawe, uphila kuwe. Ningilalele bazalwane, la uyakhona ukhona. Umuye tavern ukhona. Ngithini? Akabalekeleki ngoba ukuwe. Awukwazi kuyibalekela wena. Bangilalela uthi ngithini? Inkinga sisuke sashada necawa, sangashada noKristu kithi. Sishade nani? neso Sashada
konto enzakalayo ke manje mkami manje engenile ukuthi kuthiwe abantu nibe mina ngazi ukuthi umuntu umeyishada uyafa ayophila kwesinye isibongo. Niyayizwa le? Manje abamanje abasafi. Yabo nje wena ungubane edlula. Sihlushwe ilokho ke evangelini. Ukuthi asifi la isiphuma khona sihamba nabo. Sihamba nongubane kadlula. Ungubane edlula. Ubani udlula noma ungubani decide. Niyazi le tekisho akithi. Iqala angazi yaqala oba kodwa lo wayiqala nje. Ngoba manje but I will tell you ukuthi indaba iyaqalwa ama-celeb because isibongo asuke yoshada kuso umuntu ongadumile. So manje akafuna ukulahlekelwa. Ya. So kuyenzeka ke nomzalwane kube khona izinto angafuni zimlahle afuna ukuza nazo kukho. Ngiyafundisa ngithi. Ya, kanti uKristu ufuna ukuba yedwa. Yabazalwane simamkelile njengomsindisi. An average Christian uKristu kubo umsindisi but akayena uLord. uLord, the lordship of Jesus ayikho kubazalwane. Kukhona a save. Ungangijudge. Yonke abayaziyo leyo. Akekho umuntu ongoni nawe ukho perfect ingajudge. Savior, grace, savior. Uma usuqala uthi ke Lord now. Lord means the one who owns. The lordship of Jesus is no more there. Kanti manje personal Lord and Savior. Ukusindisela ukukuphozesa. uJesu mayekusindisa nje ukusindisela ukuku-owner. Awukwazi ukuzi-owner after esitolo ifurniture ekwazi ukube yasesitolo sengiyithengile. Siyafuna ke thina baba uJesu asithenge. Kodwa asifuna ukuphila impilo efanele la sithengwekho angazi noma niyangizwa yini. Sifuna ngamamazi sifuna ukuyezulwini kodwa at our own expense. Sisafuna ukuphila noma kanjani kodwa futhi singayisihogweni siyezulwini kodwa sibe siphila futhi siphilele futhi impilo esithokozisayo thina. An average believer manje yabona uthatha umuntu ongakholwa uthatha umuntu okholwayo awukumehluko. Ingakho ninabangani abangakholwa nje. Zibuke nje wena ngithi nomngane ongakholwa. Ninabangani bena abangakholwa. Nixoxani. Ngaphela ngokugcwala kwenhliziyo umlomo uyakhuluma. Shuthi mokuhlezi ukuphuphuma kuKristu abangani bakhe abangakholwa bayabhoreka. It's either bayaphenduka. Manje thina esiphendula I will tell you why. Ayi Nkosi yami ngingakhuluma namhlanje. Ngingakhuluma ingoba sisuke ezweni kusanezinto esizithandayo. Ningilalela ngithi. Sathi sisaya evangelini ukuze siyoyisithola khona. Ngilaleleni kahle. Now uJesu ngiyazi uzonginika lezi zinto. Meke wakunika ubuyela khona ezweni. Ngoba ubuvela ungazelanga uJesu. Bayizwa lento engishoyo noma. Izwe liyasihalisa. Ave lisihalisa izwe. Yazi sihaliswa even indlela abagqoka ngayo.
bazalwane, ibandla kwakufanele kube yithini esihala isizwe, not the other way around. Uma ufuna ukubona izwe ukuthi linjani, woze ebandleni. Ezweni siwes manje kunezwe. Uma ufika ebandleni awutshelwa ukuthi lana ko sukhona nawo ama-standards akhona ilawo. Come as you are, stay as you are. Just make sure ukuthi you give. Bayizwa lento engishoyo ngithi. Bazalwane, it will pain me one day for you uphume emzimbeni wakho to find out all this time ukuthi awusindisiwe. Ungeke usabuyele emuva. Ngeke usakwazi ukubuyela emuva ukuthi no, let me go back and fix. Once waphuma emzimbeni, it's done, finish. Ningilala. So make sure ukuthi your insindiso yakho is secured. Musana ukuhlala la danswa khona kusuka emini kuze kuyohlwa. Niyangizwa se? Ningahlali kuphi? Kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga kudanswa. As in Christ in me, the hope of glory. Now, I'm reminded. Give me chairs. Give me 5 chairs. As the second. I want to show you something. Can I show you something quickly? Jesus, in Jesus. I mean, angeke uyangihlanyisa lensizwa le. Lensizwa le ngishaya ngishaya ding dong man. Mina ngishaya ding dong. Asin Jesus. Bazalwane. Yeah, zihlukanise. I want to show you something ne. Can I show you something? This is you, ne? This is who? This is you, right? Now, oh God. Now, what Jesus wants is for him to be the center of your life. So yonke into revolve around him. Ningilalela ngithi kusho ukuthi yonke into nama decisions owenzayo aqale kuye before wenze. Nkosi yami. Ubone umuntu ezofika kwena athi mfundisi mina kuyenzeka cela ukwazi ukuthi uyena yini lo. Usho bayathandana. Ufuna confirmation. Bangilalele ngithini. Ufuna confirmation kodwa sebeyajola. Kodwa mfundisi uyena lo umyeni wami kodwa sebeyajola. Now ayikho into sazoyizwa lapho. Ngoba vele usudecide la ngithi. Now listen. Now Jesus wants to be the center of your life, and this is your heart. Inhliziyo yakho, it's where everything stems from. Ningilalela ngithi ini inhliziyo yonke impilo yakho is governed by your heart. Now Jesus currently kunina gcwele izinto khona abanye abahleli lapha enhlizweni noma kuhlela imali noma kuhlela ingane whatever, but Jesus wants to be all in all kuwe. Ningilalela ngithi now if Jesus which I'm praying as in Christ in me, the hope of glory. If Jesus today can own us, can do what? Can
own us. Niyangizwa? Then usugcwele. Ukhona umuntu ongahlala la manje? Angeke ngithi because now ukhona umuntu osehleli. Ningilalele ngithi. Right. Now if uJesu engahleli imoto emshado indlu ibhizinisi usane space noma unganyukuyele ispace izohlezi sikhona. Ningilalela kanti oh God was I want to show you something. Niyafunda? If Jesus is here, is where? If Jesus is here, imoto, indlu, umuzi, imali, ubani ophakamayo? Are you listening? Now, if Jesus is not there, our souls were fulfilled, because he's the only one who can fulfill your life. Now, mokuthiwa Christ in you, that's it. Udlula millionaire, because ukugcwala kwakho umfundi incwadi kaMshumayeli uthi ufakile ingunaphakade kumuntu. So ingood ayikho into wena mayala bakazika, ayikho into kuwe. Ningilalela ngithi ayikho into that is external engakwenza ugcwale. It's only God himself, because you were created for him. Listen bazalwane, asithini i-container, sithini container ibizwa nge-content. Inle, okay, inle, yini? Do you know why uthi Lucozade? Ingoba isa phakathi. Mayisi empty kuzoba yini? Land. Ningilalela ngithi? Ningilalele? Right. So, nawe awubizwa ngawe. Ubizwa ngalo phakathi kuwe. Now, that is why kubalekile ukuthi uChrist ahlale kuwe phakathi. Ngoba without uChrist uyistu. Baba ngizwe ukuthi ngithini. Ningilalela ngithi. So, i-container ke kwesinye isikhathi ithola isibekwe endaweni ephezulu. Hayi ngenxa yayo. Oh, abayizwa lento engisho. Kwesinye iLucozade le uyithola ifakwe emafrijini, ko Shoprite, ko Spar. Akuthandwa icontainer. Kuthandwa lo ngaphakathi. Oh, are you learning? Are you learning? Are you learning? Yeah. So, yazi ukuthi once kwaphuma lo ngaphakathi lo mfica noma ikuphi. So, okwenza umuntu ube umuntu lo ngaphakathi. Christ in you, the hope of glory. Ningilalele.
I-value yakho is based on Christ in you. Ukuphila nje is because of Jesus in you. Umuke walahlekelwa ulo ngaphakathi udla nento engadliwa nayinja. Because akuthandwa wena. Nani njoba nila anizile ukuzolalela lo mfana omfishane. Ngisula ke mengicabanga ukuthi nisekimi. Funa ngibuye ngikhumbula ukuthi akumina phela. Abazile kimi. So angikwazi ukuphakama ngoba akuziwe kimi. Kuziwe kulo ngapha. Niyasizakala? Yenza shona ukuthi khona umuntu ngaphakathi kuwe. Ngoba wena usiyi umuntu. Bazalwane. uKristu yebazalwane lithi konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akukho kwabakhona. Ningilalela? Uma ubona izinto ngathi ziza kuwazile kuwe. Zize kulo wadala konke. Inkinga nje ukuthi wena awumboni ungaphakathi. Zona ziyamaza umdali wazo. That's in Christ in me, the hope of glory. Musani, listen. You know, in mystery ngoJesu ile inje into engithanda ngoNkulunkulu wethu. uNkulunkulu mkhulu ulezulwini kodwa ebela eduza. Bayisa. Ule! Awungeke ukwazi ukufika kuye kodwa futhi ukuye. Bonke oNkulunkulu abakhonzwayo bangaphandle kwabo. Kodwa thina wethu. Methi angisoze nganilahla. Angisoze nganishiya. Uthi ngiyoba nani kuze kube sekupheleni. Hayi ukuthi ngizohamba nani. Ngingaphakathi. Uthi ifimhlala kimi namazwi wami lalela uthi mina ngubaba. Ngubaba ukimi. Nani nikimi. Nami ngikini. Ningilalela bazalwane ngithini gogo? Si oNkulunkulu. Yes. Yeah. That is why amadimoni esaba wasabi thina. Uthi ngegama lami you will cast out demons. Awasaboni thina. Abona lo kithi. Yini pho sixakeke kangaka ebephila kithi? No, we must confront these things. Ukuthi should asitshelwanga sazi ukuthi uphila kumfundisi. You can take these chairs. Sazi ukuthi uphila kuphi? Noma ecaweni. Ebazalwane it's Jesus is inside. It's the Father is inside. It's the Holy Spirit is inside. Now, why are you troubled? Uhleli izulu lonke liphila. Ingakho nje bethuka menenza isono. Liyathuka izulu. Lithi wenzani manje? Mama siphila kuye. Asiphili naye. Ngeke bazalwane. Thabo, uJesu kuwe, akekho nawe. Ukuwe, uphakathi. Leyo mfihlakalo yayifihliwe, isimbuliwe manje kulezi insuku zokugcina. uKristu ukithi. Hayi ukuthi ukithi. Kwathi ngithi Jesus is coming back. So besihlabelela kanje. You can sit down. So besihlabelela kanje ekhaya. Hold on. Hang in there. Niyangizwa bazalwane? Hang in there. Hang in there. Umufunda Romans chapter number 12. Ningavuli. 12 1 to 2 to 1 2 3. Uthi I beseech you brethren by the mercies of God. Angithi ati to offer your bodies as a living, ati holy and
Athi that's the kind of worship God wants, Athi ke, do not conform to the standard of this, but be transformed. So lo ngiyalithanda le gama elithi but transform. Metamorphose. Lichaza ukuthi the 4 stages of a butterfly. Ubona i-butterfly transformer. Kuba iqanda, emva kweqanda kube caterpillar, emva kwe-caterpillar kube iphupha, emva kwephupha kube butterfly. Kodwa uma usayibona ihamba kanje ngathi it will never fly. That's you, I prophesy namhlanje. Ngithi you are being transformed. Ngithi you are being transformed. Umthandazo wami ukuthi ngathi nganithatha nginihudule nginise kwelesithathu. Nangizwa siye kukwebhana la. Siye kukubuka ukuthi ubani ongcono ubani ongekho ngcono. Kuba uKristu isenta yethu. Kaya ngathi ngalenye ilanga, you know bazalwane, if this is Jesus. Nangizwa? Osuka eGoli uzobamba uJesu. Amen. Osuka ePE uzobamba uJesu. Amen. Osuka eCape Town uzobamba uJesu. Akekho nakomunye. Okubalekile nje ukuthi njengoba sihlangene kanje it's about Jesus. We can go far as the church. We can go far. Mengisiza umzalwane, ngisiza umzalwane Jesus. Ngeke ngisho ukuthi umbona nje akasangibingeleli kodwa ngambona R100 wama sawubuyisanga. Hallelujah. Oh hallelujah. Sia Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Kune formation uthi xa ifunayo lakithi. Umufunda uGalatians angithi uGalatians uthi my little children in whom I travail in birth until Christ is formed in Mamnyawoza khonze uzuphele. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ukhonze mamnyawose azafe umamnyawose, azaphela umamnyawose. Ungasho ukuthi sengiphelile, sikubone ukuthi akasekho. Lithi iBhayibheli uEnok wahamba noNkulunkulu and he was not. Because uNkulunkulu wamthatha. Kusho ukuthi uyakwazi ukuhamba noNkulunkulu uzuphele. Ncike Nkosi iliyonto engihlezi ngiyigadile ngithi Nkosi ungisize ngihambe nawe ngize ngiphele ngingaveli bazalwane uzovusa abantu not church goers, uzovusa abantu that will be abangeke lokho bebundelana esontweni, abantu that will go and destroy amasimo abaFilisti. Ningilalela ukuthi ngithini kunini whether umvangeli noma ubani kodwa uNkulunkulu emsebenzini la usebenza khona Nkosiyami khona irelease umoya ingcwele kule season because uJesu uyabuya uzo kodwa you must align. Ningilalela ukuthi ngithini ningilalela ukuthi ngithini ngithi you must align with what the Spirit wants to do. Ningazibukeli phansi. Kuzokwenzeka imanga ngomuntu onamahloni. Umuntu ongakwazi nokubuka abantu.
abe specialist se-healing kuqatha kama-cancer. I'm telling you, the revival of the last days has started. Ukuthi wena ukho kuyo does not mean ayikakaqali. Listen, imana ncane imisebenzi izofika. In fact abanye izoniphazamisa. Kune glory uNkulunkulu ayirelease in these last days. Ningilalela. Le glory le it's izonenza nibe abantu bomthandazo. Nkosi uJesu. Izonenza nibe abantu bomthandazo. uNkulunkulu nizomnambitha. Anyway, even eTexini, uhlele eTexini nomuntu. Ngeke isangoma soba uncomfortable. Ningilalela uthi ngithini? I'm telling you, I'm prophesying to you what God is about to do and is doing this season. But udinga ukuthi sibe set apart. Singabuvanzi, singagcwaluzi, sihlale eJerusalem, singanyakazi. Sihlale, and then you will see ingane encane will be casting out devils. Esikoleni njengoba umhayizo omngaka kuzokazi ukuthi awubize usibanibani, hamba gijima umbize azokhipha lamadimoni. Kushiwa ingane yaka grade 10 or yaka grade 8 efikayo esikoleni kodwa ifike iphethe inkazimulo. Isikhathi seglory manje akusona isikhathi sokukhuluma kakhulu, isikhathi sokuthi uNkulunkulu abonakale, akusona isikhathi sokuba ngumsindo, isikhathi sama signs and wonders. Akusona isikhathi manje sama lecture. Ningilalela? Amen. Isikhathi sokuthi simfune uNkulunkulu bazalwane, simfune and lento imingenzeki isikhale sithi inkosi kuphi. Singalokho senza ngathi konke kuhamba kahle ngingahambi kahle. Ningilalela uthi ngithini nina? So align yourself now. Hlalani ibana abantu bakamoya manje ningabe osomasonto. Ningaba abantu ababhizi nesonto, ningaba abantu aba-attend isonto, ibana abantu abahlala noNkulunkulu day and night, nihleli noNkulunkulu. Umuke wathola isikhathi esincane nje usuthi othi ngithatha othi ngibambe iverse othi ngiba ube umuntu that is constantly usebukhoneni bukaNkulunkulu, and you will watch what will happen. Ningilalela uthi ngithini? Akusona isikhathi manje sokudlala ucapaceyani manje lento yokuthi kuyahletshwana kunyathelwana phumani lapho manje. Isikhathi sokuthi mfuna uNkulunkulu manje simlangazelele, ungamemezeli. Ungalokhu ukhuluma uthi ngifuna uNkulunkulu, thula uyifunela uNkulunkulu, uhlale kwi-secret place yakho, unganyakazi, uthandaze. Uyeke ukuthandazela izinto eziphathekayo, uthandazela ukutransform, uthandazela ukumazi. Apostle Paul ngimazi yena namandla okuvuko. There's time for resurrection power man. I'm not gonna give up until I see dead people rising. Ngale zandla. uNkulunkulu mina ngimlimit. I still believe in the God that can raise the dead. We must. Yabona mhlanje njoba sodla isidlo. Kufanele sazi ukuthi sidla ekithi. Ningilalela uthi ngithini? Isikhathi sokuba lesi isikhathi eindaba phumana eindabeni manje. Isikhathi sokuhamba nivakasha niyokhuluma indaba nabangani, phumani lapho manje. Akusona isikhathi salokho manje. Isikhathi sokufuna isikhathi esincane, asike isikhathi. Usuku luqala manje liphela manje, uJesu uyabuya. Unyaka uqala manje uphela manje, inyanga iqala manje iphela manje. Uyabona ukuthi insuku incishisiwe. Ongabona ingane. Yekani manje indaba ukuthi nilokho enibambaneke, isikhathi ukuthi sifune uNkulunkulu, simfune noma ngingayiwe esontweni, umfune wedwa. Ungamfune crew. Umfune wedwa. Uthi uma ningifuna ngenhliziyo zonke zenu nizomfumana. Umthandazo wami namhlanje uthi inkosi raise people. Raise an army. Raise forward ever. Abantu abashayeka bebeya phambili bangahlehli. Abantu abalokho bebalisa bangabalisi. Abafane no Caleb no Joshua bathi samso possess uJehova usinikile izwi.
Niyangizwa ngithini mina? Vukani. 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 Vukani manje. Vukani manje. Vukani manje. Vukani manje. Vukani. Vukani manje. uNkulunkulu akayena wabafundisi. uNkulunkulu akayena oyingciko. uNkulunkulu wabantu bonke. Ngifuna bazalwane uSathane I'm very dramatic. Ngifuna uSathane athi singamkhinya nje. Ningilalela ngithi simbambe ngomqala. Simbambe simphakamise inyawo zithi mayinazo. Because mesingakwenzi lokho uzokwenza kuthina nakubantwana bethu. Nisempini, whether you like it or not, usempini. Whether you fight or you don't fight, you must know uzobe victim. Sisempini la. Whether uyalwa ngono ulweke kunokuthi ushaya ungalwanga. Hayi buti Sathane mina ngenza ngalutho umfundisi othe asithi fire. Mina ngikaze ngithi fire umfundisi okade ethi sithi fire. Something will happen to you today. I want people who say, I want to give my life to Jesus. Or to say, Abati, I want my God. Abati, before we come here, Abati, mfundisi, I want to mfuna ukuzibuyisela. There are many of you here, if I buy Buyisela. Officially, so that when we come here uzobuya leyanto khona lento kwake waba kuyo yayikhumbula leyanto leya nayikhumbula leyanto ehlanyisa ngathi wayeka nomsebenzi angathi umsebenzi yakubambezela. God bless you mama. Le engathi umsebenzi yakubambezela uthi ngeke yazi manje mina ngifuna ukuhlala noJesu ngathi ngabuya leyanto. I believe today izobuya. Come, hurry up. Let's move the table so that we can pray first. Listen, kuzozamazama umhlaba. Ngiyanitshela ngani khona into ezokwenzeka. Yeah, I'm just hearing that I'm raising prophets. And in fact, God told me this thing, what my son, I will bring two people, upper categories that is really prophets and intercessors. So lakunina kugcwele ama intercessor naba prophet. So it will happen. I believe it's going to happen. Lift up your hands.